No, Mamelodi Sundowns 1, Kaizer Chiefs 1. This is the Top Football SA. Bra AB, Yebo. Uring. Bafo, bekunzima. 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 Ungathatha imithwalo uyihambise uzobuye nayo. Hey, Ya, yezwa mkhulu. Ngiyakuzwa. Kodwa bafo, into ekade bayi-expectile, abantu bebe-expect i-Chiefs izodliwa. Yebo. Yebo. Hayi, not one not but 2-0 but 3 Or 3 or or 4. 4. Yes. Kodwa kunomfana kuthiwa number 8, uNdlovu uGatsheni. Siphesihle Ndlovu. Sipho Sihle Ndlovu. Ash. Bafo. Ash. Simizwe bafo. Ash. Uyangizwa bhuti? Uyalwa. Uyalwa. Sino Peterson. Uyalwa. Uyalwa. Kodwa kube nento ebemnandi kakhulu namhlanje, egame namhlanje, ukuthi bayivezile i-defense ye-Sundowns ukuthi inokuvuza kancanyana. Yeah, kancane. Uyangizwa bhuti? Yes. Uthi inokuvuza, iyavuza, iyavuza. Iyavuza. Bayadlala bona kodwa bayavuza. Bayavuza. Bathanda ukugijimela phambili kodwa bakhohlwe emuva. Bafuna umuntu ozobahlasela. Bafuna umuntu ozobahlasela. Yeah. Kube bekuno coach ubani ubani ucoach uKasongo, uKasongo bekayebaqeda. So but unfortunately umuntu osebenze kahle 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 uNdlovu. Yathi uNdlovu usebenzile, unyathela uThemba Zwane, uney'tempu zakhe. Nako lo mfana lo bezama ukusilimaza lokho kunye okuncanyana, uJalen Anderson noLeon, bamkhiphe egamini. Umabuya ya Sundowns. UNdlovu ya Sundowns. Ulomile. Hayi. Bebe expect ukuthi bashaya 5 not. Abakutholanga. Akwenzekanga lokho. Akwenzekanga, mkhulu. No, idlalile iChiefs. Idlalile iChiefs. Ngibone u-Ox engena ebagcoba lapha. Imibhonsi le ney'thupha le. Hey. Ebekanyathela kanje. Usupport iChiefs. Mina ngiyi-Chiefs. Kodwa Manje ngiyayithanda iligi ne-Sundowns. engathi ninika ibhakaniya. Hayi bafo, i-Sundowns iyakwazi ukuwina iligi. Siyathanda, sithanda. Iyayazi. Iyakwazi ukuwina iligi. Kodwa igame namhlanje leli bebe expect balwina, libahlulile. Libahlulile. AboMokoena unumber 4 bebefile. Hayi, bebefile. Bebefile, mkhulu. ULeon lo striker Befile. befile like bekufile. Baze bamkhipha uLeon. Baze bamkhipha uLeon. Ah, bebefile baba. Bebefile, bebefile. So ngamanye amagama, into engisho ukuthi i-Sundowns khona manje isikhathi lesi, i-team ezodlala nayo next time, baba nga-attack-a la kumele ku-attack-we khona. Sengikhulumela phezu ukuthi kwavalwa izimbobo ekumele ukuthi zivaleke. Sundowns ikudlalisa ibhola labo, kodwa ngabadlalisa ibhola labo niyabalimaza. Yabalimaza. Yeah. Hayi, ngiyakuvuma, ngiyakuvuma, Nkosi. Kodwa Ngiyakuvuma, Nkosi.